Sanibonani bafowethu, okhulumayo uNkosi yesizwe uCrazy uNogwaja ozikhundlakhundla, umxhumanisi wey'ntambo zakudala nezamanje, kuvuka into entsha. UScotch never die, die by mistake, mistake by people, people by jealous. Bafowethu, bafowethu, kunento egijimayo lapha ku-social media, lapha ko-Facebook, kuthiwe mina ngisolakala ngokuthi yimi engithwalisa uBig Zulu. Angazi ukuthi uBig Zulu mina uthwele leyo nto, ngiyayiqala ukuyizwa ngabantu kuma-platforms, bathi mina ngimthwalise ngenyoka uBig Zulu. Ngithi mina nje angiyisule kulo lonke ilizwe phambi kwenu, ngithi mina lokho angikwenzi. Mabafuna abantu abanenyoka bakhona le komhlaba uyalingana o2 plus 2. I'm a healer, futhi ke umsebenzi wami ngiyawuthanda bafowethu, ngiyawuhlonipha. Abaningi bangazi ngoCrazy emculweni, kodwa lapha endumbeni ngunkosi yesizwe. Yiyo ke indlu le engingaphasi kwayo, ngoba niyibona nje ine flag lase South Africa, it means ukuthi ke ngiyakwazi ukuthi ngimele umthwalo oqhamuka ebantwini, ngilekelele, ngisize. Ngoba ngivule nayo laptop lana, kunama labantu abaposta lento, bathi khona nje othi lana wakaHlophe, "I have proof and voice notes eziprovayo ukuthi vele yimi engamthwalisa uBig Zulu." Omunye uthi naye uyayazi le ndaba yokuthi ngamthwalisa mina uBig Zulu ngenyoka. Nango omunye futhi efakazela lo omunye, uthi vele akaqali ngoBig Zulu, uyawathwalisa ama-artist amaningi, ngoba amanye nje adumile nguye obathwalisile. Ngingazi ke bafowethu, kodwa mina ukugcina nje ukuthi ngibe no Big Zulu, ngagcina ngalesikhathi sisendumbeni, afikile la ekhaya, kepha besizoshuta umusic video othi Vuma Dlozi. Ngicabanga ukuthi abantu bayisusela lapho leyo nto leyo, ukuthi ke babone le video yevuma dlozi, nginayo Big Zulu, ngimchithela amathambo kuleyo video. Mhlambe nabo bezwa nje ama lyrics lapha mayethi "Gobela ungivulela indlela," uyabona. Kodwa nje bekungahlangene nezindaba zokuthwala, bekuhlangene ngendaba yomculo. Ngiyabonga ke bafowethu eSouth Africa, ngiyabonga futhi nakwamanye amazwe. Ngiyazesula, ngiyazikhipha nje kuleyo nto leyo. Ngithi mina angikwazi konke lokho, ngunogwaja ozikhundla khundla, umxhumanisi wey'ntambo zakudala nezamanje. Ngithi hawu, kunjalo, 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 angiyazi leyo nto. Amen.